Sanibonani. Thokozani. Gogo Sikhosini lo. Insizwa kaDlamini. Guys, ngifuna ukukubuza into. Uma ngabe umuntu kunesimo obhekane naso, the only thing you can do to yourself is to allow yourself to give up. And when you give up, kushuthi wena usuka uvuma ukuthi lesimo uyangizwa uSimthini. I don't get, let me, okay. I want you to understand me. I want you to understand me. Ngithi kuwe isimo esifika kuwe mawumuntu angizwakali. Oh my God, what's going on? Why is it every time when I go live angizwakali? Am I not zwakaling even now? Angizwakali bakwethu, ngiqobuza ukuthi angizwakali before ngikhuluma ngoba nje ngize ngisekudeni kakhulu, ngicabanga ngisekudeni kakhulu, ngifuna ukwazi ukuthi ngiyazwakala noma angizwakali. Okay, ngiyazwakala, ngiyabonga kakhulu. Khona bathi ngiyazwakala, khona bathi angizwakali. Angisazi ukuthi inkinga eyami noma inkinga yefoni o noma inkinga eyenu, angisazwisisi kahle. Kodwa ngithi mina uma ngabe kunesimo obhekane naso, uma uqeda lapho usuya give up noma usuyakhala noma usulahla ithawula, it's because you do not understand ukuthi you are bigger than the situation. But isimo leso sona, the reason why singa give up, it's because siya understand. Oh, isimo siya understand the greatness in you. Hayi awungizwa. Ngithi wena uma ngabe wena you are giving up in life, it is because you said the situation is bigger than you. Kushuthi wena usuke wa understand isimo wasulahla ithawula. Kodwa isimo sona sino mission because siyazi ukuthi what is it that is there within you. Ha, awungizwa ngikhuluma nawe, awungizwa kahle wena, awungizwa kahle. You can never go at a grocery store ungana mali yokuthenga igrocery. You don't window shop at a grocery store. You are there to buy. Mawusuke ekhaya uyasipawa uyenza igroceries because you want to go buy izinto onganazo endlini. So isimo masifika kuwe is because siyabona ngaphakathi the greatness that you have. Therefore sifuna ukudla sibuye sizofunza sona. So hey, boss. So when you allow a situation to come inside you and to break you, uma uzongena esitolo wenza igroza, uqeda igroza yalapho. Listen. Uma uzongena esitolo ungena uzothenga igroza yalapho, it's because you've got money to buy it and you are giving the owners something. But uma uzongena utshontsha, you're not gonna gain anything because lento etshontshayo iyaphela uyekaka. Hey, yeah, because that's not how you should have taken it. The way you got inside the store, watshontsha igroza yalapho, it won't end well because that's not how you were supposed to take it. So isimo uma sifika kuwe sisuke sazi. Listen, asikho isimo esingeke singene empilweni yakho singazi amandla akho. Hayi asikho. Sizoyenzani?
Isimo sisuke sazi ukuthi uma ngizongena phakathi kuntombi, uma ngizongena phakathi kuSibongile, ngizotholani, ngizozuza ini, ngizodlani. Sekukuntombi ukuthi ngiyavuma yini ukuthatha lesimo ukuthi singidle sivune amandlami. Ha, awungizwa? Hayi. Yo, awungizwa. Hey! Yo, awungizwa kahle. Awungizwa kahle. Now, isimo masesifikile, sadla lezi zinto esizidlayo, yila ukhala khona bese ungasavuki wena. Yila ungasafuna ukugeza khona uhlala endlini ngoba usuke uvume lesimo esafika sathatha singatshalanga. Asikho isimo esitshalayo. Asikho isimo esitshalayo empilweni yakho. Isimo sifika wena utshalile sizodla amandla akho. Yo! Hayi, ngicela ukukhuluma nabazali kuloko. Ngicela ukukhuluma nabazali abazele ngathi. Ngicela ukukhuluma nabazali. Maybe they can relate because I feel like intanga zami angeke ezirelate kule because this is too much even for myself. No, akhulumi Ntumi la. No, someone is talking to me. No. Khona umuntu ohleli nami okhuluma nami la. Yeah, khona yangizwisisa khona lo ongitshela lento le. Uma ngabe isimo sesifikile bese siyathatha ngaphakathi enhlizweni yakho, siyathatha empilweni yakho, yila sowukhala khona, yila sowungena khona ku depression because you do not understand the situation, but the situation understood you. Hence, the situation is coming to you. Oh, kuthi ngihambe nqunu. Lalela, isimo obhekene naso siyakwazi wena, yiko size kuwe. Moya engcwele. Hayi, suka. Ngicela uhlukane nami, ngiyekele. Hayi, ngizwe. Ngicela ungiyekele ungilalele. Yo! Hayi, isimo, lalela uthi ngithini? Ngithi kuwe, isimo ukuthi ngibeke ifoni phansi iyangibambezela ngoba ngifuna hayi, ngizoyibeka phi ifoni? Hayi, isimo obhekene naso wena siyakwazi wena, yingakho size kuwe ngqo ngoba sisuke sazi ukuthi wena uphetheni. Sisuke sazi ukuthi lalela isigebengu. Isigebengu, isimo siyisigebengu. Ngoba isigebengu uma sisuka siyorufa imoto, sisuke sazi imoto esiyoyirufa, sisike sazi lendlela ayoyirufa ukuthi uyotholani, uyothola imoto kanje, usuka sayizile. Umuntu mezokubulala usuka hayi manje nesimo esingekho kahle empilweni yakho sisuke sikufundile, meaning the reason why you are facing what you are facing is because you are powerful. The reason why you are facing what you are facing